Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Markus sahluko se-11 ivesi ya-27 kuze kube ama-33. Babuye bafika eJerusalema, kwathi ehamba ethempelini beza kuye abapristi abakhulu nababhali namalunga. Bathi kuye, lokhu ukwenza ngaliphi igunya na? Ngubani okunike leli gunya ukuze wenze lokhu? Kepha uJesu wathi kubo, ngiza kunibuza izwi libe linye, nize ningiphendule, ikhona ngiza kunitshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini. Ukubhabhadisa kukaJohanisi kwavela ezulwini noma kubantu? Ngiphenduleni. Bakhulumisana bodwa bathi, uma sithi ezulwini uza kuthi kithina, pho indaba ningakholwanga nguye? Kepha uma sithi kubantu, besaba isixuku ngokuba bonke babethi uJohanisi ngumprofeti impela. Base bemphendula uJesu bathi, asazi. Wayesethi uJesu kubo, nami anginitsheli ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini na. Thandwa zami, kunezinto la uNkulunkulu azambulayo ezithintayo inhliziyo yami. uJesu usethempelini, usendaweni yokukhuleka, sendaweni kaNkulunkulu. Umbuzo wokuqala engiyibuza wona uthi, abantu balethwa yini esontweni? Balethwa yini endaweni kaNkulunkulu? Ziningi impendulo esinazo, kodwa enye yazo ithi abantu bakaNkulunkulu balambile. Balangazelela izwi elinamandla, izwi eliphilisayo, izwi eliduduzayo, izwi elizobaholela eqinisweni. Athi obhala kahle evangelini, athi bheka izwi lomemezayo ehlane, athi qondisani indlela yenkosi. Uma siya evangelini likaJohanisi sahluko sokuqala, uthi uJohanisi semile nabafundi bakhe, athi angabona uJesu, athi nansi imvana kaNkulunkulu, athi nangu osusa izono zelizwe, athi phakathi kwenu, athi khona nami engenawo amandla okuthukulula imichilo ezimbadada zakhe. Abantu are searching for meaning in life. People are searching. They're searching for truth. And so umbuzo ukuthi, uma beza ezindlini zokukhonza, bayalithola leli qiniso abalifunayo? Are they able yini to align their lives? Bayakwazi yini ukuhlanganyela ekutholeni okuyintando kaNkulunkulu ngabo? Khona into engiyibukayo ukuthi baningi abafuna iqiniso nabafuna ubuso benkosi, athi mfuneni uJehova sanakutholwa, athi mbizeni seseduze, athi bengiyakuyifuna inkosi, athi bengiyakuyibika indaba yami, athi obhale kahle wena osusindile esinkembeni, athi baleka ungabusama, athi uyocasha emboshongweni. Baningi abafuna ukwazana noKristu, kodwa
okungihlukumezayo uJesu uthi angafika endaweni kaNkulunkulu kube khona abamvukelayo abambuza imibuzo, lokho okwenzayo ukwenziswa yini? Uthi uHana ngelinye ilanga beyikhupukela ethempelini eyokhuleka, hlangana nompriest omkhulu Eli. Athi uEli kuyena, weHana, awuyeke ukophuza utshwala bese uzophuzela esontweni, akuyona indawo le yabantu abaphuzileyo. Athi uHana, mpriest kaNkulunkulu, kubo bewazi angiphuzanga ngisho ukuphuza, kodwa ngikhiphe okusenhlizweni. Bangaki ithandwa zami abantu bakaNkulunkulu abafika esontweni belimele, befuna ukulapheka, kodwa baphume besalimele. Even worse, sebe worse than befika, sebelinyazwe ithina. Balinyazwe izinto ezingenamsebenzi, balinyazwe indlela esikhulume ngayo nabo, balinyazwe indlela esibahafe ngayo, balinyazwe indlela esibathethise ngayo, balinyazwe indlela esingabanakanga ngayo. Bangaka abantu bakaNkulunkulu abathi angisophinde ngingene esontweni, angisophinde ngivakashe lapha, ngoba maye babo ngalimala. uJesu uthi ekubuka lokulimala kwakhe nobuqili babantu engabe ibona abamsondeza uNkulunkulu, akavumi ukuba abe i-victim, akavumi ukuba ukwahluleka kwabo kushintshe impilo yakhe. Babuza umbuzo abemunye athi, ngiyeza ukuthi ningibuza ukuthi lamandla engiwathathayo ngiwathathephi noma engiwasebenzisayo avelaphi. Anike ningiphendule umbuzo owodwa, umbhabhadiso kaJohannes uvelaphi? Uyazi khona isigaba esibalekile sokudlula kumuntu. Thandwa zami, umuntu ngeke akwenzele lutho. Umuntu ngeke akwenzele. Ungakholwa kumuntu, ukholwa kuNkulunkulu. Noma ngathiwa uphathiswe kangakanani, noma ngathiwa mesehuba kwenzeka izimangaliso, mesekhuleka kwenzeka izimangaliso, ukholo lwakho malinganciki kumuntu, ngoba umuntu ungumuntu, naye uyehluleka endleleni. Manje ukholo lwakho maselincike kumuntu, wakhonza umuntu, washiya uNkulunkulu, uzokwenza njani mesehluleka? Naye ngokwakhe uyazazi ukuthi angikwazi ukuma, kodwa ngimile ngoba ongimisileyo uthembekile. Konke uJesu asinika yona ijulile. Siyalimazana, siyakwebana, asikho isidingo, kodwa dlula kumuntu. Khona enye into uJesu asifundisa yona engithintayo. Awudingi ukuphendula yonke imibuzo obuzwa yona. Awudingi ukulwa zonke izimpi. Awudingi ukuxabana nabo bonke abantu. Awudingi ukuya yonke indawo omenywe kuyona. Akuve kubalekile ukunaka indaba zakho nokuhlala empilweni yakho. uNkulunkulu kuningi kukhulu akwenzayo. Ziningi futhi izinto azivikela kuzona. Uthi uJesu, uma nihluleka ukungiphendula, nami ngisoze ngaphendula. Into ebuhlungu nengihlukumezayo
ngalombhalo ukuthi labantu abalibuza iqiniso ngoba befuna ukwazi, kodwa kunenzondo ebaphoqa ukuba babuze lezi zinto. Akusiye wonke umuntu osondele empilweni yakho ofuna ukukusiza. Akusiye wonke umuntu ongumamathekayo nokuhlekisayo onenhloso enhle ngempilo yakho. Athi umpostoli Paul, hlolisisani imimoya. Bhekani izinto ezenzakalayo. Ekhaya sasizwana, kodwa kwafika usibanibani. Usibanibani wajwayelana nosibanibani. Kwenzeka izinto ezukuthi konakala konke. Akusibo bonke abantu abajabulayo ukuthi siyezwana la ekhaya. Akusibo bonke abantu abajabulayo ukuthi siyahlonipha la ekhaya. Akusibo bonke abantu abajabulayo ukuthi siyaphumelela ezintweni ezizenzayo. Inkulukazi yezulu ayibe nathi sibuso sizivikele isikhanyisele. Sinikeze amandla negrasi elivela kuNkulunkulu uSomandla uyise benendodana nomoya ogcibileyo.